angasimekisa ku level 1. Lokho kuyokwenza ukuthi kuvuleleke zonke indawo zokudlala, indawo zokujabula kanye nendawo zamabhizinisi ukuthi zibuyele zisebenze ngendlela elindelekile. So ke ingakho sila akukho kuningi esiphethe iloyo mlayezo. So ke base ke baphathisa ke ngicabanga ukuthi bazakhulumisa laba abakufanele bakukhulumise lokhu kwabantu asinikezela ngabo izingubo. But thina okukhulu lokuletha lo mlayezo nje nedi kwasethiwa ke ngeke sifike la singaphili lutho. So basipha ke izingubo district ukuthi sikwazi ukuthi sifike sipha abantu ngoba sesifikile endaweni yaseNtobo. So ke siyacela ke siyabona ngobuningi futhi bakhona laba abasebenza kakhulu neclinic basebenza ngendaba ethinta imphakathi umuzi nomuzi labo sibabiza ngani ngama-C ama-home base language elula ngiyabonga mantshini. So ama-home base siyacela ke ukuthi nifake kakhulu amandla kulowo msebenzi and umsebenzi wenu eniwenzayo asifini ukusho ukuthi ubonakala kakhulu ngoba ngaphandle kwenu ngaba sikhona ukubathola ngobuningi abantu nenkinga zabo emakhaya. So ke siyafisa ukuthi noma ngabe kuthiwa nitholi lutho ngoba vele lo msebenzi lo niwenza ngokuthi niyazinikela. Sifisa niqhubeke nokuzinikela so that wonke umuntu sikwazi ukuthi uphila kanjani ne-medication yomuntu ngamunye ngokuhlukahlukana kwayo bakwazi ukuthi bayithathe ngesikhathi. So ke ngale kokumosha isikhathi Mantshini indaba yami ngingayishiya lapho bese ke le program le bathe kune list nezindaba eziningi ngicabanga ukuthi usongangihengishela yona Magalela. Ngibonga kakhulu ngiyafisa ukuthi niphathe kahle nonke. Ngiyabonga.